Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomkele kwesimanzonzo sikulethela zona indaba engena njengamanje ke bekhwela bayadilika abalandeli ke bamaqembu lapha na kuyena ke umholi ke walo ke iqembu lapha na ke iEFF mbukeli ke okunguJulius ke Malema mbukeli naka ke amavideo abo ke abalandeli ke beshiya ke abangalazi kuyena lapha na ke uMalema kanye nabo ke abalandela yena ke lapha na ke uMalema basho nokusho ke ukuthi ke phela ke abalandeli ke abalandela ke iEFF noma ke yena ke uJulius Malema balandela lona ke lapha na ke iPhiqi mbukele awuyibuke noma awabukele amavideo engizothi ke ngunike wona ke abalandeli ke bamaqembu ahlukene bese ke uya lapha na ke ezothi comment section isizovo lakho mbukele ke wena lapha ekhaya ukuthi ke ngabe wena uthini ke ngabo labalandeli ke abagxeka yena lapha na ke uMalema kanye nayo ke lapha na ke iEFF mbukeli siyabonga. Yes, sanibonani ningizima Africa. Cha. Umuntu uthi akaveze nje umbono kulolu daba ngathi ke lusematheni luka Malema osekomidini okuyiyona eyenza ama-investigation ngama-allegation avezwa uMkhwanazi ngamagama abantu. Sikuzwa kahle ukuthi bafowethu nodadewethu uNingizimu Afrika ukuthi kufanele uMkhwanazi aphire kwikomiti eliphenyayo ngoba akwenzeki vele ukuthi ukhulume ngamagama abantu bese ekugcineni awuyi kuyo accounta lapho. But ke nayo inkinga yami uMkhwanazi ngesikhathi enza lama allegation wayenikeza ngama message asinizwa ake nisho ukuthi senibuqoqe bonke ufakazi uMkhwanazi ayekade ekhuluma ngabo ngaleso sikhathi ayechaza ngoba phela wayethi mayekhuluma bese echaza uMkhwanazi ukuthi kungani uma ekhuluma ngomuntu ngamunye wayeveza ama message nezinto ayeveza lapho. So ngabe seniqedile nina ukubheka ukuthi lezi zinto ayizisho nama message ayewafunda ngabe kuyiqiniso yini ukuthi bakhona abantu ababekade befundelwa lama message ayewafunda ayiliqiniso yini. So ke asingagijimeli ukuya kuMkhwanazi ukuthi akeze kwiCommissioner kanti kunezinto ayekhuluma okumele ngabe silandela zona. Ilokho wami umbona ukuthi akeke Malema nekomiti akakilo ukuthi bagijimela uMkhwanazi bafuna nje kunokufakaza abafuna ukuphuphisa. Uma ngabe kusegijinyelwa kuMkhwanazi ake kuqalwe kuqoqwe zonke lezi zinto okuyizona ezayisho uMkhwanazi nabantu ayekhuluma ngabo bezobheka ama message kube kulethwa yonke ke leyo nto leyo bese ke sithi ke cha kulungile isengaya noMkhwanazi kodwa kwamanje ake nimenini ugijimela ukuthi akuyi uMkhwanazi kuCommissioner hayi ake nini futhi uMalema akami uMalema ufuna kwenzeka izinto ezifunwa kuye kwakuthiwa akakhethwe abe uchairperson waleli committee wala yena nje ufuna kwenzeka izinto ezifunwa kuye hayi ake nime ngoba Malema ume nawe bafa soba nganani isidina manje kubantu abasupport iEFF angiyanidabukela ngane zakwethu kubantu abasupporta uJulius Malema angiyanidabukela ngane zakwethu nilandela iqoki nilandela iphiqiphiqi lendoda nilandela umdlwane ocontrolwayo abelungu not so long ago uMalema bengazi ukuthi usupporta uMkhwanazi just because ufuna ukuthatha iattention ngoba he's a provocateur. He's an agitator, uJulius Malema. He's fooling fools. Not so long ago befuna abantu abasupport uMkhwanazi bamlandele. Kwiqima sebemtshelile ama masters akhe amabhunu ukuthi no lalela wena Julius Malema kule commission sifuna ube kweliphi side. Sifuna ube side la Ramaphosa. Sifuna uprotect osopolitiki abayizigebengu. Usebhizi manje uthi uzosamuna uMkhwanazi. uMkhwanazi ola lo ngibe prepare omcuni lapha be prepare indaba ye commission ubekade ebhizi eqhubeka nomsebenzi. So mengabe isiqala I commission sekumele nimnikeze ithuba lokuthi naye aprepare phela ukuze abophe izigebengu lezi esiyopolitiki ezifana nabo Julius Malema. Ziyavikelana. Kumanje nanibhizi ugovernment wenu ugxeka ukuthi kunikezwe uMkhwanazi ama docket.
Siyazi ukuthi isizathu esibanga ukuthi bamgxeke uMkhwanazi nale Mickey Mouse le uloguzana uminister lo ubekiwe uMr Bean ubekwe ngamabomu. That is why uNcamalala ethi asimfuni lo muntu obekiwe ngoba uyaziwa uGobongwane lokuthi uzoprotecta ama interest aRamaphosa. Bazogxeka uMkhwanazi, bazogcinazela uMkhwanazi. Webantu basemzansi vukani kulethi ngane zakwethu. Yekani ukuvotela amaphixiphiqi. Yekani ukuvikela ukuvotela izigebengu ezithunyiwe amabhunu ukuthi zihlukanise. Yetha amabhunu nahlangene athe ayimbumbi afuna kodwa ukuhlukanisa siyabantu abamnyama so that bezawina iWestern Cape le abayidlayo manje iCape Independent. Yethi nina ninakene nezinye izinto ezincane iyahamba iWestern Cape ekuyiyona yona abafika ngabo laba amhlophe. Ekuyiyona yona ethwele umnotho wakulelizwe. iWestern Cape eyethu asikwazi ukuthula ithathwa nje kanjalo. iCountry le eyethu asikwazi ukuyekela osopolitiki bakhuluma ngazuthi izwe labo thina asinalo izwe. Mina ngiyangibonga uNcamalala ngoba uyena owasinikeza ukuthi sibe nezwi lokukhuluma. Hayi ngale kaGogo ubuthi uyakhuluma kuthiwa no uqhamuka kwesiphi structure. Namhlanje sine freedom yokukhuluma kaMK.